Yo. Ay nawe ndoda wathi yo kaningi kanje. Yini mamakho mayoyo? Hayi mana ume mana. Hayibo, ulelani? Ngirelaxile ngibona. Oh, mfana ulidla mfana liyakhinya mfana. Vele ulidla kantanga. Ulidla kantanga. Amara lifikwe lami. Oh lami lakhinya dog yo. Mina lama ngifuna ukukhuluma ngalo. Mfana. Echo umtshela ukuthi echo namazi mara nini umama wami nina? Niyamazi mama kalomfana. Niyamazi? Yafika kwami. Asiko baba. Awubatshe. Mfana lo ubize bani? Moloto. Bani? Yo. Uyamazi? Same thing bro. Nini? Efethu ombize last week akafiki nangoku. Okondimlindile ku 2 years. Wena wakho nje uthe sinza mbizeni nini? Izolo nje. Samlindile. Dadeng siyahlangana manje ayibona amadoda mara. Baba zosikholetha sobabini. Wena nobani? Angilapho. Wena bathi bazokulanda ngengakhi? Ye16. Wena 15. Z15 namhlanje. 15 16. Wama date wena corresponda kanje. Baqala ngawe. Mina ndiyapho mina. Ngilunge kanje. Ngilungile umthe uthi ngilungile lo muntu. Ilunge kabi le Brian msha. Hayi ilunge kabi. Angiyindawo mina. Umuntu othi mama khamba wena. Wena wakho ubungatsho ngibuya kini. Wow yakhinywa wami vele. Ngakushuthi bangafika anytime phela. Ya bazobathatha ndithi bona bayadelela. Ngeke. Ngilapho. Ngeke. Wena ngibere bakubashela impahla le. Mangifika ngishiya khona into le lakho vele yami. Na le suitcase le umuntu ufaka isuitcase. Amarasani mama akho sada. Khahlela. Mara ngisho sengiyakutshela ukuthi ngimthole la ngikukhahlela. Ngizokukhahlela. Mara ngiyamthanda bro. Uyamthanda? Mele ngimtshele. Coba ngasibathi le Stefara sami. Ngimtshele. Wona netshebe nokuba netshebe. Uzogcina ngokuhleka. Una netshebe. Uzogcina ngokuhleka ngoba uzobe sokhiriswa yimi. Yobe sekakhiriswa yimi. Kodwa ayakufanele uba utata wena. Hayi, nowakho uma ngumzisa apha kum, suhara usezandleni ezini. Kantona yini ukufuna kumama bani? Katini ngawo? Like Ishini. Kukumncinci. like abomama benu boys, like niyani ba understand, namba understand Qala better. kakubona. Like lento le kubomama benu abanayo, yabona that thing. Akana netshebe lo muntu. Bona bayangithanda. Ingama isifuba sama ngesinstolanga. Who was a score? Yazi leyo nto. Mase kayikhulumela. Ayeyeye, TX. Mama ku right man. Mina wami ngifuna ukukhuluma ngaye. Ngafika ngingawari, anytime. ngizovakashela. Ngizwa baba noma Ngize nje nawe lapha ngikhuluma. ekini. Uyinkinga nje. Relax. Mara makasithola isikhuluma ngebhola. Wona nje ubuzo lokumbheka la. Angisho nina nikhuluma ngebhola mina ngibheke yena. So Uthini? Endoda zokukhahlela ngizwe. Zokukhahlela ngizwe. Ukukhahlela ngizwe. Ngixolele man. Uzomkhahlela lo. Ngixolele. Uzomkhahlela lo bona Umloto makafika Uzomkhahlela lo. uyovela kuthatha Ngakusile. Uzomkhahlela lo. Sile ingxaki yakho. Uzokukhahlela Ingxaki yakho usile. Uzokukhahlela. Funa mama babantu. Owakho njani? ngenzeni mangimthanda? Owakho njani? Ngenzeni? Endoda uzokukhahlela wena. Uzokukhahlela wena. Ngenzeni mangimthanda? Ngiyamfuna vele. Hawu. Ngenzeni? Phela umloto Zombamba makafika futhi. kuthola. Hayi Hayi. Ekathule. Nawuthula. Mfethu. Sawuthule. Escort. Ngiyamyeka lo muntu uyangishayela, lamula sekangishayile. Mfethu. Sizawuthi Square ngizokushaya phela. bekumele bakubethile. Angikushaya ngizokushaya amampela phela. Bethe Mike. Ngizomshaya Bethe phela. Mike. Xolele Ngizomshaya phela. xolele. Nawe. Akubethe Mike. Ngikushaya every day mfana. Yovela nithatha. Ngikushaya every day mfana. Every day. Athula umyeni. Chim. Ithatha ngomama bethu le chaplain. Meke ngixolele khulima khulima ima meke relaxa sport Hayi, khuma ntwana apha kwam. Nendifika ngezitalo ezisnacks. Igroup yonke rha. Maphara la. Nide nibe yi4 emzini wami. Amaphara. Sithi. Ngabo. Ngaphenduli Relax. ngaphenduli Go Isigqoko baka. kwami, ngingathi ibhuku baka isigqoko kwami. Chini. Ngiyaqheka masinangoku ne. Sela ne-hunter virus apha kwam. Rha. mama i-coronavirus Ubuze ngibani ke wena? Waferisha ku grade 3. Bayazi. Bawaferisha Yo! grade 3. Usafunda? Waferisha grade 3. Usafunda boy.
Ungcono safunda wayeka. Wena wayeka. Ukhulumani? Wayeka. Wayeka. Hayibo. Mara right for umama basi. Mina ndiyazi. Ngayeka mara right for umama akho. Haw. Ukupaka. Madole stuka. Yeke Ngiyamtshaya umuntu. Hamba papa. Mwa. Phuma papa. Okay. Ngasonzanga last time, mama. hamba. Ubetha Thanda abazali. Chini. Yeza namama akho sana. Bethe ke mnandi. Yeza kumama akho. Ngiyaqedanga isikolo. Yeza kumama benu. Into engaqedanga isikolo. Yabusela nawo Elisha. Meke sport. Hey, Sport. Hawu. Nabe Elisha nami lo samne hey. Bekumapha. Ahluleke esikolweni la. Ahlulekile mama lo esikolweni. Nawe hlala phansi. Awuthi uba wena ugrade 3 wamnyeka. Ungena apha wena. Unemazi babakho. Ndiyamazi. Yinto nifuna ntona apha kwam? And wena ngomsi uyahamba wena. Mama wakho ungixelela. Uyahamba nawe? Uyalandela. Yua mama yadika yu. Uthini? Ngoba ndimxelele utsho mama. Ayive ngolo hlobo. Ayive uthini uyabhora. Uyadika. Uyangidinga. Umama uyandidinga anokwazi uhamba. Yima ka umeke. Uncedisa ntoni ngoba uncedisa umshiyeko wakho? Uncedisa ntoni? Unezidala ezisina kuzophendula wena. Bohlambe izitya futhi. Mhlambe nezikhina zakho. Bayazi bazikhina zakho umkhamba. Bayazi. So wahleka kakhulu ke wena. Mayinto mama. Ndiyazazi nezakho lokho. Ndiyazazi. Akana Nawe. Wena Mike. Chocho. Suthi nyonyo wena. Hamba ke wena. Uhamba. Hamba. Kaloku xa ufika late wena unewe yoxhuzu. Ngizophuma nabo. Hamba. Uzophuma napha uzoshaka wedwa. Ngasiyenza. Yini? Kodwa umtata ukhona. Hamba ke mzala. Dinayo utata. Yini? Hayi. Sebethumene nini aba? Shiyene nefone apha. Jonas. Bani ngoku Jonas? Xolo mama. Hamba. Phone yami. Ifoni yakhe itheni? Uzofonela mama ngimxele ba wena usearch into ezi-wrong, usearch i-move, ungasearch into zesikolo. Ha, uziphethe kakubi mntana ndini. Umncinci kanje. Yo. Kawusuke. Ngixelele mama. Hamba uyomxelela. Ndokuxela. Mandimfonele kwangoku ngale yakhe ifoni. Mamzu. Clean. Maka unayo ne-15 seconds uphumile apho sogqibela uklini. Yebo mamzu. Ugqibela upakisha ke impahla. Kaloku uyahamba ngomso wena. Kanti mama ngenzeni kanti? Unyenzeni. Ngenzeni kanti mama? Ngenzeni Hamba kanti? apha. Kanti wangenza so. Hamba. Kanti wangenza so. Chini. Zamfonela azokulana Sorry ngoku. mamzu. Kodwa ngibiyele. Ngize ngifike kungcolile mntanami. Andifuni ukuxoxela. Awuthi mama ithi ngishele lana. Sayicheck usporo lapha ngaphandle. Hey, igate yam. Ha. Mandimfonele kumama kalo. Hello Ntombi. Awusandi brief naba umntana wakho lo chomana nomntanami. Hayi kaloku iplan yethu kaMloto izawuflopa kaloku. Sawuthini kaloku kanzi ukwazi bagxotha. At the end of the day ngabantwana bethu. So into endicingayo ke masithini masi postpone i-date. Yev. As postpone i-date. Andibona bayazi basa i-postpone. So postpone le date. Sithi masingaseti i-date efanayo. Dinento tsho ba sete i-date ezifanayo. Masete i-date ezingafani. Sithi uMloto uye ku-trip ya overseas uyothatha amandla. Ewe. Okay ke. Ku-status sakho manumpost uMloto. Uthi yo I wish you came today. Ne? Mna nzathi yo kanjani ungezi uza 25. So ngizabachaza bengazi indaba ezi-right but fanele bahlala bayazi kaloku. No, mamela lokho unento engavayo wena. Kaloku nengxaki edlebe wena. Dithi kuwe. Ewe. Okay ke. Undivile mos. Sharp ke girl. So phinda sithethe ke. Bye bye ke. Sure.
phansi. Isifoni. Sukroba, zoyithatha nansi ifoni yakho. Uyithathe, ngithethile nomamakho. Utheni mama? Inyeni mama, mbova pha kuye. Uyazi umloto. Nyam. Rather late than never kaloku. Yes, hamba. Angigophuma le gate yami. Umike yena uzolanda. Ungena phi kumike naba uzozona. Nizothathwa nonke. Ibeya ngami kwalonke. Nendawo. Ngizokuthatha bonke abantwana bayise kumloto. Abazotya ntoni because niyatya into niyazi. Mawugeze lapha indawo mna tata. Eh? Ezilaba na tata mike. Hayibo. Siyathetha nje singomama. Yo. Kodwa ukhona umtata nje. Uvuka mike. Wameno wakho. Hamba ke. Sila tata. Papa mama. Angomamakho. Ke mama ke. Angomamakhe. Ingxaki. Nengxaki. Inkinga nguwe apha. Hamba futhi. Hey, bana zotha abantwana. Yo. Hayi, ndiyawufe emncinci. 43. But feel like na 8. Kanene ulusando drophile. Yo. Egqibeni no drop out ntombi negitara yakhe. Kanene sekucula bethu usile ngoko. Hayi man ndimamele kaloku no Softify go. I mean Spotify. Yo. Khula. Oh, Thixo akuyu nanqale ku. Thixo akuyo nancibelo Jesus. Yo hayi mandiyothandaza ngokufikile ixesha lam ndiyazi ke mna ngoko. Phine ndiyoworshipha xa ndihlambayo ke. Okay, sabona ubani isiphungu sakhe sicinile. Okay, mara nosakho uyarobha siye ke. Let's go. Okay. What's good? Yeah, yay. Back off. Mama. He just boy. So. Man, sinfuna yepolo thina sitreni na ni5. Bangihlule intwana. C5. C5. Nasi strategy. Salipala song. Sure. Simple, that's a bit. Qala ni bola ke. Ay, labafana laba. Machita one fire. Ibonile lento abayenzayo. Ayikho into easy win le. Easy win. Laba sibashathi nini laba. Ohlulayo siyamkapa Straight. sure. Hey Mike asiyende. Ngiyabuya mngana. Yeah, Joe isikhathi sichayile, Joe sobuya sidlala nenye ilanga ne. Away.